sifake eyeshadow yethu. Siblende. Awuyeheni ngangikilo. Ngibona yini idazi. Sanibona manje sika aji. Yabona sesimakhulunywa njengentombi eziyilishumi. Kusuke kukhulunywa ngosiqiza wami. Wazi wamuhle girl. Ngithi mina mhlawumbe angiboni kahle. Ngithi mina iningadushana sitha. Yimlona. Imlona nkosiyami. Manje iyona ke le mplasele niyobe enhlobe ngayo lapha phambili. Iyo nje ngeinqotho uyangazi ke nje futhi mina nkosiyami indaba yomathenga angiyisebenzi ngithunga lento. Nino baba kaNosi nina nosusuluze lomncintiswano. Nizophuma nje phambili. Kodwa mina ngiphatheka kabi ngoba ngiyangikwazi nje ukuhamba ngiyonijabulela. Uyanqaba ngubani? Amazi nje. Awungani nqinisa. Umuntu cabanga angigagamelanga nje la. Hayi boThembi, lalela sithabula luyazela. Yabo wena nobaba kaNosi niyothi mangabe seniqeda ukuthatha lo mncintiswano. Akekho umuntu amaskando ozobe ngawafuna amawelo odumo. Sivele sisale neBinga Records. Skippi EP. Lo EP ibe nje usunyaka nje. Wakhuluma Thembi uthi thina siphuma le entabeni engcwe awisanda. Ngisizeni phepha malume ngiyosebenza. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani angeke siyezama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani angeke siyezama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Xolika yiwani mina ngibheki wami. Ngitsako. Xolela mina. Wesabela. Mina baba. Wesabela. Sabela wena ngiyakwazi ukuthi ukhona lana. Sabela vula umnyango. Wesabela wena usuba ngethonga ufuna lo. Socabanga ukuthi mina ngisilima. Wacabanga ukuthi ngiyangithola vele. Ngole ngiyacula lana. Unomnunga yini ngawuphumeka uzongifunela. Sanja wena wedwa nto. Wesabela namandla ufuna ukufuna. Yabona namhlanje. Hayi ngixolile tenzama manje wena. Phuma la ngifanele uyafuna wena. Wasabela ubhizinisi wena. Sosuphumeka ngoba kukho la ngiyakhona. Qansi kuyadlalwa. Shuthi koshona ilanga ngoba kukho la ngiyakhona. Yawena. Wofuna lipasela labantu yenzani tenzama manje kodwa. Kuyahlala emkhaya. uNkulunkulu baba mdali wezulu nomhlaba. Nana manje baba ngisa kuwena nginikela abantwana bami amawelo odumo. Mele usengwele namhlanje baba. रिकॉर्डिंग और दे लोड टिकटॉक दी जे जेडी शदेल दी चलाई रखो अपने फोन पे ना नहीं आए आने दो चलो
bahamba baye emncintiswaneni kamaskandi. Ngithi mele usoyingcwele bahambele phambili. Ubeka isandla sakho phezu kwabo, ubazungeze baba ngegama nangegazi likaJesu. Mele usoyingcwele ezini lakho uthe wena thina singaphezulu kwabanqobi. Ngakho-ke sebenqobile baba, sebenqobile baba. Wena Jehova waqamba manga. Uyazi ukuthi siyadinga lokhu njengogumede. Uyazi ukuthi ngiyadinga lokhu mele usoyingcwele. Kwenzekani? Kwenzakalani? Ngathini maduma kuwena? Bensin, ngiyacela bandla. Ngicela uyeke lento yenzayo. Ngathini kuwena? Ngakutshela ngathi uma uthatha imali yami ngibuya nonina ngikonyelelayo. Uma ngingenjalo maduma kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Yonke into yakho ngiyithatha ngenkani. Siyakucela Ngonyama, ngicela usenzele umusa bandla. Hey umusa leyo uhambe ucela enkonzweni. Yasebenza la. Akuhlalwa phela la. Imali yakho ngizokhokhela kuleli sonto Gatsheni. Ngiyacela. Ubaba la ekhaya uGumede uzongifakela imali. Uzothi mase ngifakele ke mase ngiyakufakela. Ngiyacela ngicela ungenzele mina. Sabelo uphuma phi ngathi wenze njani?